Sifundise kwakwenzenjani kwakwenzakalani? Shuthi kwakumhla ka Ukhumbula ngisho usuku. Umhla ka 1 ya kwakuyiNew Year. Shuthi la sihamba sinabafethu elokishini eClermont yabo. Kwakuyimina uSandile noSosu. Sihamba la kwakuyisebusuku ikhathi kwaku1 kanje sekuzosa. Sihlabile yabo. Nithintile. Kabi. Shuthi sinyuka sinyuka sifike kulomgqaqo no stop kulomgqaqo omkhulu wehlala sihlangana lamanye amarazo nje ayi5 lamarazo ayoyumkhaya yabo wayisuka ngalawo xoxo shuthi kwenzakaleni lana lamabhuna ethi yani na yabo mase khuluma nani esithuke yabo esibingeleni nokusithuka phakathi kusho ukuthi kube ngimine ngiphendulayo yabo lonto ithi mina nani ngale ligama lesibiza ngayo shuthi lo mfowethu lo ube uyena isiqondo esigejane ngamazi esuke ngikhiphela ummese yabo esime ngikhiphela ummese ngibaleke esime ngibaleke thina siba u3 bona bangaka ba u5 yabo shuthi ngibaleke kuze kufike endaweni ukuthi indawo iyehlela kanje the time ethi yangijaha ubafa vele shiblika esime shiblika abafethu mina bengihamba nabo bangilandela ngemuva yabo shuthi yena usayedwa thina sisiba u3 the time walo mfethu oyedwa bengihamba naye uSandile esuke ethatha ummese wakhe lo mfethu bengijaha ngawo yena bese chaza uSandile ukuthi ngithini kwakumnyama kwangabonakali kahle uthi uSandile yena wayethi uyambhabhaza umbhabhaza uphethe ummese wakhe lo mfethu usephethe nowakhe uthi uSandile usephethe ummese o2 mina sengimile khona sengiyabona ukuthi sebeyaxizisana lapha ngithi mengibuya futhi ngejubane hawu usephethe lo bengijaha useguqe phansi kumnyama ngimboni engifike ngimkhahlele ebusweni ngithi ngimkhahlele ebusweni mfethu engasuka guqile yabo lonto ngithi ngiyamphinda suke ngibamba lo ebehamba naye lo mfethu lo oyedwa ababehamba naye sithi ngibamba kube ngathi ukhipha something lo mfethu ngisuke ngisizontula isandla ngibaleke yabo mengibaleke vele ngibale ngene umzini ongawazi yabo papa Maxine to hayi uyena lo yabo ngisaduma nje ekseni sekuyisekuseni sekusile siyakhanya nelanga to awuyena lo ngibuze imali mangenzeni to hayi wena mfana usazochaza uyamvusa lo muntu omboleka hawu Jehova kwenzakaleni kwangavele nje ngabona inyoni ezimnyama indiza yabo ngoba ngathi ngisachaza ngezwe ngempama ebusweni kule ndawo kwindawo ngale ngase Pinetown uthi iseWaybank yabo kunemjondolo lapha ezantsi sinyuke shuthi ugqaqo yikhona kanje ngithi ngithi awunali igazi la angakasiboni isidumbu ngithi ngiyawunaso isidumbu Jehova kwesiyama hayi simi kufike okay mfana khuluma nimbulaleleni ngithi hayi malume ubafa ngimbulalanga shuthi into eyenzakalile lana ugejana inkulumo ubafa sengijaha ngommese angisakhumbuli nokuthi kwenzakaleni shuthi bevele beflop ngokuthini oyedwa abevele ngishaya ngebhodlela ledrink la khona isikanje sila shuthi mengishaya ngebhodlela ledrink ivele ihambe ingqondo yabo abanye ke lokushini bangazi njengomshayeli bekhonza ukudlala ibhola uZulu Boy yabo ngoba lelo gama lithi uZulu Boy igama ngathola nje khona egroundini ngebhola yabo lonto abanye bayasho bathini bathi hayi uZulu Boy ngeke zimbulala umuntu yabo lonto abanye bathini laba abanye ngithini lomjida lo ubaba wakhe usebenza ngamasipala ubaba owaziwayo baba nje ohloniphekayo baya bathi hayi uZulu ngeke abanye bathi hayi lo mfana vele siyambona ngathi eqala ukwenza into engasile yabo lonto ukuthi bengishaye umuntu obulele lo mfethu angazi ngani uma ngizothi wabulawa yimina ngamfica egoqile ngafika ngakhahlela kabili oyedwa ngithi wayesemgwazile kusho vele mvutse ngisibamba isidumbu ngithi yabona nje musu ngithi akhe ngimbulalile ngisibamba isidumbu ngithi yamvusa kwaze wasiza ukuthi kuzokufika uma efike ngixamalazele ethi ngamele sibulalele sobabili yabo kusho ukuthi kube khona nomunye ongikwazayo la ngemuva ngithi hayi ngizosizakala hayi hlandla uma ethi bese ngixamalazele bese befike neambulance namaphoyisa engithatha amaphoyisa engithathe ibe amaphoyisa neambulance bengiseke eRkekane ngithi ngifika eRkekane ngiphelile malume ngiphelile yabo ngifike ngihlale eRkekane shuthi ngithi mengifika eRkekane ibingena ikholi ithini ikholi ithi ikholi ngitshela khona ngitshela oyedwa abafethu bengihamba abafethu laba bawuthi bengihamba nabo sebebalekile ukuthini sebancantiyaneni lento yango 2018 ngangisana 18 ngoba ngo 2000 i2000 lonke man hlupha ama 2000 kubi ayishuthi kwenzakaleni lana
mase ngisarikani ngene icall ithini icall ethi uSaddam wezulu mfethu yabona lana uthena moqeda ukuthathwa iambulance kwafika ivan emhlophe neBM ebrown le van lena bigcwele abafana neBM begcwele insizwa uthena ubaba lo mfana uthe ukuba ungificile bekuzoba idumbe ezu2 engavele ngamtshela ugogo ngathi gogo mina ngiyasaba ukulala la cela ukuhamba ngiyohlala kwenye indawo ngizobona lana sinizongisaba yabona hayi sithi ugogo zami ngokuthini ekhaya siba u3 mina ugogo mina ngidingana hayi bekodwazise bengithathe bengise eClarot ngihlala eDamet ngihlala isikhashana lapha eDamet ushamanzi lama lokhonyelwa umlomo ngathi kade udla ithumbu ay ngihlala isikhashana lapha eClarot ukuthini nathi sasisebancane olofethu kuyena okwagwaza kusehamba manje yakhala ethi yazi ngibulala umuntu kanjena lo owesithathu ukuthiwa uSusu ebenalo iqiniso naye lenza iqiniso uthini laba bawuthi bebezona kakhulu mina isikhathi bengikuhamba ngedwa yabona uthini bengifunda esikoleni esithe ukuphuma naselokishini bona befunda nje eWaybank Secondary nofunda eChartwell eShall Cross shuthi kwenzakaleni lana lo uthi uSusu senze njani ehambe eyotshela abadala abakuba lo mfethu kuyena engazuthi uyena wagwaza lo mfethu lo shuthi hayibo bathi abadala sicela ukulungisa inkulumo la kahle umuntu owenza imistake nangu bafu kwasi kwa end up ekuthenini ecaleni mina sengiba yini istake by state witness izwa lonto futhi nakhona ngiphunywe kanjalo kulelo cala kanti vele ilo ijele bathini ekhaya it's like lumkhokha because uma waboshwa ugogo waboshwa ubaba waboshwa nami ngiya end up ngiboshwa like ngo2018 kwenzeka lesigeme mhla leyo ngangaboshwa ngabe state witness nga end up kwadlula 2 years after 2 years naku sengiboshela isibhamu ela Park ePinetown suspended 38 shop nose yabo shithi sibhizi la ngoba ngisho ungakayibhemi wona futhi kasadwa bosikhotheni angazi maluma ngazi sometimes unokwenzeka izinto ngize ngithi mhlawumbe idlozi angazi because izinto zimike zenzeke ngezinye indlela abantu bamba niphethe isibhamu yabo shithi la ePinetown bamba siphethe isibhamu sibangaki siba u6 oyedwa walabafethu lapho uhlala eNew German uJunior uma wakho usebenza khona lapha enkantolo ePinetown bese uba usipha abonje laba abanye bahlale baphuma nje emakhaya right yabo ekhaya ngeke ngisho right nje isilike normal yabo kuleli cala ngokuthini mina engakhomba abafethu bathatha izinto nanenzani nikhomba nenzani sasikhomba sithatha amafoni imali kwakulihlanu ela iPark ngoba sasidayisa incika namazeni yabo izinto sasishaya lezo sithi masikhomba simbambe lo mfethu lo ela Park kunokujima ke lapha amaphoyisa ama metro ama student yonke leyo nto siflopeke sinzi njani sithatha le into zalo mfethu ethi simbamba simkhomba ngesibhamu sihleli la singayishintshi indawo kudlule few minutes nje imizuzwana engathini come to show irazo nje nosisi laba bantu laba baphetheni lo qale bengamvezi lo mfethu simkhombe ngesibhamu yabo bemfihla ethini uJunior lo mfethu lo ngimi athi ngisho ukuthi makho vele ba-right ethi uJunior ye ngisi mina Junior wasi ye si ethi uJunior maphuza lo bathini ke mina ngatshela ukuthi kuthiwa isibhamu uma uzosifaka nje ngisho ngathiwa akusona esakho kodwa ngokomthetho kuthiwa kungesakho once watholakala into eyisikhali uyifake kanje ethi Junior ye Junior sithini ethi Junior amaphoyisa lawo ekuthatha pheqe esikhiphela isibhamu kuthiwani lana niphansi nina yabo besi2 esuke sithatha phansi kuthiwa ophethe isibhamu akasikhiphi ayingiskiphi isibhamu kuthiwa sibe maqondana ekhanda lakho isibheke maqondana ekhanda lami siba u6 lapho bembize lo mfethu lo so hayi ndoda uzelana yibo labafana bakhombile esho bafethu hayi ibona so umkhombe lo umkhombile okukhombe ngesibhamu ethi ubafa angisakhumbuli ukuthi uba ngoba labafana bayefana yebo lona shuthi ke laba ngokuthini ngazuthi babe off duty engozi babegqoke private kwenzakaleni ke lana kuba ukuthi bayafonela sebefonela amaphoyisa ke manje aka SAPS fika SAPS laba phambi ngequantum
bembuze lo mfethu bafoko uyalivula icala ngoba vele abafana ngathi sebe into zakho ngazi ukuthi uyayithola imali seyikuyiyona eshodayo ngoba nje into zakho ubafo wayithola ngoba sathi mesiqeda ukumkhomba ngathatha ukhiye wasendlini yakhe ngamjikijelela wona ngakhipha imali kuwolesa ngokujikijelela kuyena yabo lonto nami into engiyabona ukuthi asibophi because ngami kuwolesa wakhe ngamjikijela nokhiye wa zonke into zakhe nje lezi ayibalezi wakwazi ukuyithola mbuza amaphoyisa athola livula icala athi akalivuli izingane lezi yena befuna into zakhe nje kuphela athina amaphoyisa sibafana ayisanibopha sho seniboshwa istate eminyaka nje engatheni emva ukuthi kwenzeke lesasigameko kunakho ngishawa abantu kuthiwa ngibulala umuntu ungambulalanga la ngabona khona ukuthi kunomkhokho omubi kusho ukuthi ongilandelayo and futhi ngalokho ngaleso sigameko esenzeka diko into ethini engathi mhlambe like usiwe zamaZulu oyenziwa ukuvala ijele yabo yonke leyo nto hayi nakho sengiyabosha siba usicabanga amalume sesiyabuzwa ke la Thoki bafana isibhame sabana sakhe itoilethini ngithi mina bafethu ucomplain akekho kuleli cala ngithi itoli izothini singabe umnikazi wesibhamu wayengekho akumele simkhiphe umnikazi wesibhamu isibhamu esomjida ngathini esomjida sifike nomjida esizwana naye lo mjida ezwana naye akusona esakhe isibhamu esababo wakhe i38 short nose i38 short nose bathini ayulikhahlela amacala ngazi noma baqinisile shuthi bethini lo fethu ngithini la ngithi bafethu itoli izothi isibhamu asisazi isibhamu sasithola phi sasitholela ipark sathi isibhamu sisithola shuthi lo fethu wadlula kwaukuthi iqondana kabi sabamba umfethu sasithatha isibhamu and futhi sangayishintsha iposition okukhomba mhlawumbe sasobamba inkunzi siyabaleka cha sabona okay sasibona umuntu still sahlala khona lapho sangasifihla even amaphoyisa simeyifika futhi asifica amaphoyisa saphethe isibhamu ela hiphaka akekho umuntu ongazi ukuthi amaphoyisa agcwele all over yamakhona njalo kuleya ndawo hey shuthi kwenzakaleni sesiyashawa ke lana khimba fana isibhamu zoskip ayisishaba futhi ngibonisa icala ngathi sebeliphushela ngamina hayi so hayi na uZulu ukhombile thubani osiphathe isibhamu nisuke lokushini izenzofika la ePinetown ibesihambe thina nje sibancane sinokuyihambela ngenyawo noma siyobhuda lapha masiyimphula selahi besinokuyihambela ngenyawo yabo sebebuye sambe siyashintsha sabe siphathe nawe hayi nalomunye sabo usiphathe shuthi ke bese sifika lapha ke police station sibhalisa aba u4 bededela siboshwe sesiba u2 ayinxake lo ngiboshwe nayo ukuthi uDlaka ngoba sesiba u6 uDlaka ubaba uDlaka usebenza amasipala mina ugogo usebenza eJardini eKloof ayike ayihlala enkantolo sihlala enkantolo sibuye epolice station sihlala epolice station kuze kushaya usuku la ngakusasa ngakusasa siyobingelela enkantolo ngihambe ngeSeacourt mesifike eSeacourt la ngubaba Nhlaka isimebheka la ngumalume umfana kadadwa bogogo uthisha la ngumalume Mthokozane hayi okay thiweni kulona uDlakana uyaphuma mina accused number 1 kodwa lo uyaphuma ngithola ibail yamali na 3500 yabo mengithola le bail sengiyaqala ukuyongena eWestville ngithola ibail 3500 uzothuka uzozisimanga nakhe ngithola le bail 3500 ngimbuza umalume Mthokozane malume Mthokozane manje bail felezi naye uthini bengazi webhlungu lokho so hayi sibuyeleni phansi futhi emaselini sehle indoda lo mfethu lo bese ngibushe naye siba u2 yena usiyaphuma siyahamba ubenzima ke yabo singiyambuza lo mama oyiphoyisa lo udanisha ukhiyela hayi ngihambe ngiphindele futhi kwi-bail hearing ubuyele so hayi okay simanga nzuza uyayithola ibail kodwa manje ibail yakho ngoba ngathi uzoyiphethe socela ukuthi uyilinde Westville Westville ngithi ngizama ukukhuluma nale police mama ukuthi phela nami angazi ngiyaduma ngithi mama wami ngiyengikwazi ukuhlala nje noma ila police station silo mama hayi into esingayenza boy eWestville la ngigqoke isikhindi sephuma ijacket sephuma enye impahla ngathi i-tracksuit akuyona tracksuit nje iyi-set yabo nje namateki hayi ngibele kola wola ngihambe eWestville mina bengiba nenhlanhla ukuthi
bengifike nje ngibe intwana le ekhonzekile ngoba even manje inombolo angiyazi yangihlula yebo kodwa yona ngenqamba ngiyayithanda kuyikwenza nganoma ngiyaphuza ukubamba yebo lona hayi mengifike eWestville ngibona umjida nje wangasekhaya ngakhulela phambi kwakhe wakuthi upepezi hayi fike ngihlangane naye hey oy mshana hamba kanjani Mageba ethi hayi yaphileka usiphila ngisakwazi hayi fike ngene ethi hayi mshana mhlala la ngiyakwazi phela wena ukhulele phambi kwami yini ube wayini la ngithi sipheke hey inkinga yabo nje futhi kwenzakaleni ke lana ngihlale eWestville kufike iNigeria eWestville ngibe nenhlanhla ngibe shuthi ojele balapha eMedium A bengenza ucleaners lapha eC1 la hlala khona abazovuka emasaleni kusasa eWestville abazovuka beyo attend amacala kufika iNigeria la leli Nigeria thini lithi lino 200 ifuna ifoni ivisitor ngakakuthuli lithi no 200 ifuna ifoni lithi okay lithi niyazini ngizozama ukukhulumela nebhantini lesa la 200 nguthatha 200 waleli Nigeria ngihambe ngiyocasha ekitchen yabo ama ejele ke uvalwa ngo2:30 bese kulala hambe ngiyocasha ekitchen abanye abafethu esihlala nabo kuleselo cleaners basawu cleaner kwamanye amasayidi ayibebuka uzofika isishaya isikhathi sokuthi sisavala amajele fena no 200 ukuthi kulaba fethu laba ngoba bebengibuza ethi okay wena mshana wena uphakamisa baphi ngithi ayiphakamisa laba bamisa kanje nayi imali engitholile bese awu mshana nanku isikhonze mshana manje mshana uzofuna ukubhemandla ngavele ngathi ngizofuna ukubhemeni kubhemayo yabo bona babhemiwe ngidonsa lezo ezinye izinto ayingazi yabo nje wangathi ngizalwe kabusha sitwenzaleni ke lana phela 2 months sibhala 3 months hla 15 zuza simanga khona bazokhokhela ibail awu sengiyaphuma awu shuthi lana uStefana siphunyelwe imali umsebenzi wayese ngathini wayeke wayeseyike umsebenzi phunyelwe imali wangikhokhelela le bail 3.5 then wathi ngikhokhela imali uMadumo Stefana le mali lena hayi ngaphuma ngathi mengifika ekhaya ngithini ngaboshwa ngangifunda ugrade 11 kuthekwa kuba term 2 yakwa term 2 futhi grade 11 ugogo wangithatha wahamba wangicelela isikole sicela bengibuyisele esikoleni leli cala sengili-attenda sengingaphandle ke manje ngiyali-attenda leli cala ngaphandle hayi ngisho ukuthi ngihlahlaleyo ihambe yongincengela ugogo hayi bengithatha esikoleni ngibuyele ngifunde ngiyophinda futhi ugrade 11 yabo hayi ngifunde ngiyali-attenda leli cala kwathi ngoNovember 15 ngiyali-attenda leli cala kwenzakaleni mhlawumbe ngoNovember 15 la ilala ngigweba khona elicala lengane le Thumaneli leyaphunyelwa imali yona yaphunyelwa imali like ku February January kanje ku February January kanje ayi manje luphunyelwe imali manje lithenga imoto akumuzi kaMakhutha akumuzi naseWaybank yabo ingane nje like ngathini family friends ibekwazi ukuthi esuke kubo befike ephaka ekhaya nami ngilambile ngisuke esikoleni ngikungekho ukudla ekhaya ngikwazi ukuya kubo yabo abazali bethi bezwana yabo bengishiya ngeminyaka emibili manje kwakuyisemini kanje lishisi la kuyi weekend sihlele yabo lonto but upopop suke ekhaya message qinqi simifunda hayibo imali engaka maneli hayi sithi kwenziwe lezi zinto zesiZulu kwenziwe ehambe wakho umuzi ngale nangala mesithenga imoto iNissan Micra no ukuzombukela ngahleko sekhaya bafethu awumchazela ukuthi le mali ayingenayo noma mina bese sikhulumile off camera
imali ayithole wayekade elimali engozini yomgaqo imali yakwa Raf leyo ayingena ezinye zezinto ezakwenza wavela ngeshiya idakamizweni yenzela umbukeli ingabe sesimxovela ukudla manje mana uthi ngiveze ukuthi imali yavela kanjani yonke leyo okay bidwa ushuthi uManeli lana esakhula washayiswa imoto yabo washuthi mawakhe naye wayithe uhlakanipha wahamba wayosethelele izinto wahamba bakaro bala office la Raf wamlungisela kwaphela nje inyanga ngoba ngisho le ngane ngisho ethangeni layo la yabothi yabanenkingi agebhuka ethangeni yabo nje ephumana lezi imali kwaba umunye futhi omthelela ukuthi endaba singila cause wakuboshwa ngangibona ezinye izinto yabona nje ayi silengane mayiphunyelwa yilezi imali zaka Rafu end up like isispenda ngezinye indlela le mali yathenga le moto le yathi mayithenga le moto yahamba yakamakhuthi sihamba ngamakhuthi asiyovula umuzi kamakhuthi kunomfana lapha amakhuthi kuthiwa uSimiso udala nje nginami lo mfethu lona sihleli kuvrandi siyaphuza yabo lento le sometimes ukuzwana nabantu abakhulile nginawe yabo ayikho right yabo silo mfethu lona ezinjani sihleli sonke siyaphuza la utshwala yena lobeshaya lokethi ngisuke ngimqhweba endoda wena ubhemi unga evilezi uyambona wena ngiyambona mina yabo manje ngihleli nabantu abadala labo lokethi ngithi Simiso okahle so yendenza isokuthini ithi uyayibhema yabona into okuthenga umngane angaze ngibheme ngaphuma ejele ngangibhema ngithi ngiyayibhema ethi ayifuni ngithi sami thenge lezi zinto ngiyayisashipile komakhuthi ayisawo 9 rand thenge spam akuba ukuthi ayidlula usuku lo mfethu sale ngamakhuthi mina ngibuyeke ngize ngala elokushini ngoba ngiyafunda webank ngiqhubeke nempilo webank ngibhemi unge webank qhubeke nempilo lo mfethu esuke kamakhuthi eze ngala webank lo driver le ntombazane le eyaphunyelwa imali imoto lo mfethu kuthiwa uSimiso mesisuka ngala lo uSimiso kamakhuthi uza ngala webank ka ungakhona into ekuthiwa arrest ebona futhi mayifika ngala lo mfethu wazi mina kuphela la eroundini yabo mina imali ngithola nje njalo because ngiyagibela ugogo wayefike nginemali ukugibela ngigibele from Waybank to Pinetown from Pinetown to ngithatha istimela esiyongibeka eShall Cross from eShall Cross songibeka Rosberg from Rosberg ngeShall Cross mefana futhi ngibuza ethi efethu ungayithola phi ungala eWaybank ndoda itholakala ngala ezansi wena usayibhema ngithi mina ngiyibhemi ayibheme lo futhi njalo isikhathi nginoyibhema lento uyibhema nje phambi kwami yabo lonto uyibhema lento yakhe phambi kwami uyibhema lento yakhe phambi kwami kwazi ngelinye ilanga ngithi bafo udonsise kancane yabo kancane nje idonsa ngimnike into zakhe shuthi lana kwakubuye kunokuthini sokuthi ngiphethe isikhaftini sama-sandwich ePinetown ela sisigibela khona ibhasi ngangifike isikhaftini sama-sandwich ngithathe no2 liter ka-ice cream yabo manje ugogo ukuthi usonte kakhulu ugogo yabo ngatshela ugogo gogo yazi kunabafethu lapha babo sinawana lapha ngiyengibabonga ngifike lokudabuka yabo lonto ugogo uthi mhlawumbe isinkwa asiphiwe umlungu emajaltini yabo balungu ngubuphi isinkwa eziningi yabo amakhelwane lapha selokishini abanye bababhamba ukuthi umuntu mina nginani ungangithatha ngokudla yabo lonke ezigogo kunokuthi mina ukudla ngikholele ukuthi nikulahle thatha lokudla lokhu yokunika amaphara lapha ePinetown kunephara la lihlele liphara liyabhema nginike isinkwa yabo lithi mshana insangu yebhema ngithi ngiyibhema leli phara leli lishayana icocktail yabo libhema iwunga kodwa libhema like idambu igoqo like insangu limixa lensangu ngimnike lo sinawana lesinkwa lesi ngithi mina ngishayisa insangu yazi angazi umbukeli wangixolele ekhaya kodwa uyibona abangifundisa ukuthi umuntu kumele ngimlande
Istory sokuphuma kweyimali, istory sejele, istory sikagogo okholwayo onikezwe ukudla amaphara. Ngabe kuhlangana kanjani? Lento lena nazo ihlangana ekuthenini wena phela yami lapho ngangisangena ekubhemini because nalapho lo mfethu ekuthatha igoqa wayigoqa iwunga yabo. Lo mfethu ngiba connected namaphara nje through ugogo ngithatha lesinkwa gogo ngilokho nginalo bafethu. Lo mfethu wagoqa iwunga lapha ngedamu ngayibhema iwunga yabo. Wathi ngolusuku engitshela uSimiso kwadlula wadlula 3 days. Ngamtshela lo mfethu njalo ngifike ngibheme lensango yakhe ngifike eclassini ngilale the whole day. Angingisho kwi break ngiyalala ngiphisa ukuchama ngiyalala. Futhi ngelinye ilanga ngimbambe lo sinawana lo yabo. Uyayifaka lento. It's how not. Likhona elinye idame lensango liseceleni esisolbhema. It's ayalikho mshana yabo. Hayi futhi nami nginganaki. Ngifike elokishini ethi uSmith eyafethu Zulu nemali encane la ngifuna ukukantini ngibhalisela yabo lonto. Ngimnika uSimiso le mali. Sengitshelile beSmith yazi ngibambe iphara la ndigoqa le mfethu insangu kade lavuthuza something wathabe ligoqiwe. Phela ngathula ngachoka. Kanti wena uyibheme etshelwa ukade uyibheme kanjani? Ngefoil. Mangishaye ngefoil. Ufake keep ifoil kuyi 20 agwayi uthele bese ushisa ngelight ngaphansi. Futhi ngamanye amazwi utshela umbukeli ukuthi ena zingaki ikhawu uba exposed ewungeni. Futhi abantu kumele beqaphele zonke lezi indawo la kuphuzwa khona umuntu okwenzela insangu ukuzwana nabantu abangaphambili kwakho ngoba kunanezinye izinto ebengizofuna sidlule kuzona njengoncika labana nethi nani badayisa kubuke kangathi incika into etrendayo kulezi insuku incika kubuke kangathi into amazeni njengamanje into ehamba phambili manje ngoba sikhuluma abazali ababukayo la bazi ingane zabo ukuthi zidla amazeni zidla amancika kulungile sicela ukuthi usithathe ungaxuba ukudla kuze kuyofika egcineni lapha egwetshweni kwakho kontombazana nephunyelwa izimali ukukhula yayidosi siyakuzwe ikhawu lapho khona usithola uhlangana newunga ungazi wazi up until kuze kukhule kufike kulesi sigaba esikukhiphela khona emgaqweni. Awu shuthi iwunga le wayibhema 3 days landelana or 4 days. Ngosuku lesi5 ufila ama pains. Ama pains athini asiyasethi kumele uthole lento futhi khona uzoba right. Shuthi ngihambe ngibuye esikoleni ngiyamtshela Simiso yazi angikho right la esini lofethu lona ethi yazi mase uthenge lento le uzoba right. Sabe soyithenga kuhlunga amajoint omzimba ukuhlunga isisu ayithenga lento sibheme awona ngempela nga right. Shuthi le ntombazane le yaphunyelwa imali nayo siyadana futhi iyangipha le mali lena imali uyiphatha ungazi nokuthi uzo end up yenzani. Singiyaqala manje angisagxili ke esikoleni senginokuya ngibuye ngigayi ngibuye ngigayi yabona. Thatha lamazeni lawa ngiyawadayisa esikoleni ngivuke ngakusasa ngingazi nokuthi kwenzakaleni angisawadla amazeni angisawathandi. Amazeni mase ngingasawathandi shuthi kudlule ngoba lento mazeni imali ayiphunyelwe nini ngoba uJana Flop njengoba bengishilo uyehla unyaka kwehla athina leli cala njalo yabona wehla unyaka wehla unyaka uzokushaya uNovember ngihlaba 15 lapho yabona esikoleni ngisengibuye ngithi qhubu yabona ngisagxile esikoleni thiwa Simanga Nzuza sengisenkantolo lapho kokuseNovember yabona thiwa Simanga Nzuza from the day uphumile wesivili uattend icala ubuza wedwa enkantolo akekho wakeni ubuza naye futhi nje kini uyahlupha njena uyiphethe yabona nasekhanda ukamile ngangimahlihle yabona mase uqala ubheme unga amanzi ungazwanazwani nawo yabo ayikho lento ukuthi mhlamba amanzi aqeda ugufti cha ngase ngasazwani yabo nje yathi inkantolo yazini mfana wami ngiyakubona khona inkantolo ihloniphile ngicela ukupha nje u3 years oneyinamba
lapho ngigcina ubheme ekuseni. Hayi sicela ukupha nje u3 years onenumber kwaba u3 years o2761i yabo ngidane ngudla ke nalo muthi wesiZulu ngisho ukuthi ayisibhama ngisazi icala ngiyaliphika. Hayi kwathi okay sokuNovember ke hayi ngihambe ngiyohlala eMedium D e-Youth Center sengiqoka uNavy ngiyoshaya isigwebo ke nakhona isigwebo ngithi hayi usingashaya u3 years cha. Ngahlala end up ukuthi sengiyaphuma futhi. Hayi ngaphuma sengithi hayi angisayibhemi unga angisayithinti kusengidlulile egemeni yabo. Esikoleni ngamtshela uGoga isikole hayi cabanga usiyeka yabo ngoba vele ekhaya uma bengenzi lutho lutheni besupporta lapho ukuthi nje umuntu nje bengithi mina yiyena ebeyiqhawe uGogo yabo lonto. Hayi mengiphuma angiqhubeke nempilo yami. Lo mfethu lo uthi uSimiso kuyena owaso amakhutha okuyena wangifaka ngaxila kwiwunga. Akasekho lokushini yabo. Awu. Ngifike ngibuza uSimiso,thi uSimiso wahamba. uSimiso beseqala ukutshontsha izinyama emafrijini, uSimiso beseqala ukudayisa ingubo. uSimiso wenzani manje? Imoto isihleli laphana, ugeli still namanje akakwazi ukudrive. Hayi uphume ngithi ngiyancenga. Kuba khona umunye vele kumakhelwane lapho kuthiwa Wanda kade wayiqala ungayena nje. Ngeke ngibe ngithini ngaye cha. Ngoba nje ufise bengangibonga ngimi awusho Wanda kodwa ngathi mhla sengibheme wonke aqala ngaswana naye. Inyoni zohlobo lodwa zindiza ngandawonye. Yabo naye futhi vele futhi mdala kunami. Yebo lonto. Ayishithi wenzaleni ke. Yabo nje ake yabona nabafu ilento ekuthiwa iwunga idemoni iqobo lwayo. Yabo iwunga mawusangena kuyona imali iyayizela ezwe lonto. La usugxilile khona imali angathini awuyitholi. Yabo iyabaleka yabo lonto. Ayishuthi ke end up ukuthi awusingiyabuyela futhi singisithola singiphakathi ngoba angikhumbuli nokuthi kwenzakalani ngize ngibuyele njengoba singilana kweli namhlanje ngisazi kwenzakalani. Uthe sengiyibhemi sengizwana nalo mfisi kuthiwa uGogo wayengamfundi mfisi kuthiwa yabo ithini mango ehlezi esho ethi yebo mntanami ngifuna ufunde ungithengele umuzi oKlofu njengoba usho ukuthi ngikuthengele umuzi mesimdala yebo lonto. Ngimtshela Gogo hayi ngiyobona vele nobaba naye ukhona ubaba nganginokumthinta ngoba lokhu usike ngalenzelwa yabo nje ukuthi ubaba naye khombisa ukuthi ukhona njengobaba bona ekhaya bebe nokungikhumbuza nanani yona professor kunento eyenzeka la ngahlala emakhaya ngasuka la eThekwini ngina 5 namba nobaba eStemani Mamhlongo sayemakhaya. Ngathi mengisemakhaya sihle bangithatha baba ngihlalisa ka-aunty bathiwa uhlale ka-aunty ka-aunty bebenomkhubo ukuthi bengikhumbuze wena ubaba uma bakho badla imali yakhe eqole eThekwini warawish leyo nto ayibuye uthinte umqondo wami. Ngihambe ngesikoleni ngeenyawo ngisho kunesithwathwa kubanda izwa leyo nto. Asuka ke emakhaya sithiwa mina ngiyahlupha emakhaya warawish ngabuyela la eThekwini yebo nto. Nala eThekwini ke sengenda bangithini kwazi ngelinye ilanga ngizihambela nje ePine Town ngahlangana nomunye ubaba lento siyenze wazi wababili oyedwa okumthandazo oyedwa ubaba nje ubaba nje ithame egqoka lathi lo baba lo wena mfana wena kunento engiyibonayo kuwena izwe lonto angawe wayichaze ngesiZulu ngoba sathi sihamba sasiluse inkomo emakhaya ngathola indishi kule ndishi lena kwakhona indishi namakhandlela abovu na green ehlathini nommese omngaka nenkukhu emnyama. Ngokuthini la ngangazi ngathatha lamakhandlela lawo ngaya nawo kephi ekhaya. Le nto kwangamele ngathatha lamakhandlela kwangamele sithinte imhoshini ngathatha lamakhandlela ngaya nawo ekhaya ngathi mina Gogo buka ngisona amakhandlela wathi Gogo wathathe wathathe lapha ehlathini. Gogo emakhaya bekusota kaShembe sihlala emakhaya besonto eNazaretha. Wathi Gogo Shembe wathi yini bezilapha ngathi indishi nommese nenkukhu emnyama namakhandlela abovu namhlophe na green. Wathi Gogo yazi lo muntu ebekhipha isinyama wena uyasithatha leso sinyama uzosilesa la ekhaya. Sesilele ebusuku
shuthi ngizwe u-auntie ethi u-auntie Shembe phuma moya omubi sekuyachaza uthi usiyachaza u-auntie ke uthi ubone isithunzi simnyama singena endlini sigudla siza ngakimina yabona ke ngani noma ngisuke kunokwenzeka ukuthi kuba ngathi mhlawumbe sibabili emzimbeni wami kuba ngathi ngiyasindwa izwa lo yabo shuthi ngathi sengisathile into uthini u-auntie uthi ngabona nje isithunzi esimnyama siza sigudla siza ngoba sasilala kurondo emakhaya u-auntie nogogo ney'ngane zakhe mesithi bafana siba-2 sasisabancane kakhulu silala ndawonye thina ngala kuleli side elingala yabo shuthi emakhaya ngishizile kakhulu ngihlukumeze kakhulu ngibuye ngize ngala eThekwini yabo ngithi mengibuya ngala ngize eThekwini nakho sengihlangana nalo baba lona nalomthandazo lo ngitshela ukuthi yazi wena mfana wena kunezinye izinto ongazuthi ziningi kumele zenziwe yabo leyo nto zawo yize ugogo lozala uma wasekhaya koma yena uyayidlala nje indima uyakuvala konke lokho because lokho ugogo bengifundisa mina ngekeslabhiya idayisa ubhiya ukuze ngikwazi ukugibela kodwa nga-end up ngimphoxa mina besho abantu bethi wena Simanga wena uyacula nasesikoleni bukelezile u-right isingisi uyashaya ziphi konakalile ngithi angasi zwani nabantu abadala ngithathe imshana eyona mshana wena into esithanda kwenu open uyakhuluma uyakwazi noma ukudansa yabo leyo nto hayi ubucula ucula sibucula khona uyakwazi ukucula ngiyakwazi mina khona into ngasidonselayo nje incane awuphuza amanzi umlomo wakho umhlophe ugcine nini ukudla ugcina izolo hayi madoda shuthi ngizoshala ingoma leyo ushawubani I just wanna take you and show you how you shall ingoma ya Future it's I just wanna take you and show you how mina ngizoyiremixa ke mina ngicula ngendlela yami I just wanna take you and show you how you are the new one to the perfect time ever since I feel it's like we got there won't be a trophy I wanna be a trophy I wanna be a trophy joy and this is why you make me feel and every time I see you you make me feel happy oh but yo ngiyamthanda lo nendlela mohle ngayo ngiyasifela ngaye I just wanna take you and show you how you are rolling you into the perfect one ever since I feel it's like I got the one I wanna be a trophy ngoba wonke umuntu uyayithanda i-trophy Nidlanga yakhona lapha emgaqweni akeli noma lona ligcina manje kuyiplan ukuthi nithola imali lapha emgaqweni likhono liyinsakavuke ngicilo sidwa abashinda khona nkele khona bafika nje abakwazi ukudweba ngibuza and futhi mawuthi uyathatha ubheke nankele yabo lento le i-drug le ligadla kakhulu kulaba ngazuthi bana something bana leso siphiwo yabo ubonze usathani usegadlile ngempela uqobo lwakhe ngoba nje ekhaya mengizwa ngogogo noma bebesho nabadala bethi mhlawumbe babili abantu ababayi something enkulu ekhaya ubaba omdala olama ubaba uyena wayisosha no sisi kadadewabo ka auntie uhlengiwe uyena wabo unesi nengane yakhe uyayo udokotela kwaphela la yakhona kudala kwaphela nje lapho ukuboshwa kwalabantu adubabala ukuthi sekuze kwawumkhokha babenzeni ubaba wayiboshwele isibhamu sasemsebenzini wakhe ekade ngasemaplazini empangeni ngasemhlathuzi kunamaplaza lapha empangeni emhlathuzi ekade ngasubaba lesibhamu sakhe wayebuya esimise ephuzile ekhaya ekhombe ngasoma ebashaya eshaya ugogo
yebo ebuye nje ihluphe yabo usiza ugogo hamba umvulele icala uthi ubaba uhlukumeza umana uthi mase ephuzile ebhizi lokho bakhomba ngaso lesibhamu ethi uzobabulala uzokwenza yonke leyo nto leyo mase yabona nje mase kuthi uma uboshelwana yena uboshelwa ukuthi wagenca intombazane eyayibhizi lokho ibhizi itshontshana nobaba intombazane ishuthi uma kwathi ngelinye ilanga wayishuthi wayisayina insolo ukuthi le ntombazane there's something wrong bana sini nje skiphana ayiqonda yabo shuthi nabanye osisi bakhuluma hayi wathi ayibona nje le ntombazane yehla ngoba ihlala lezansi suyegijima noBush ugogo semsebenzini akekho ngihleli nayo mala hayi bo wenzani kuthiwa igama lami awulungi kuthiwa hayi lonke lokho wathi leyo nto suwe wena ngikhathele wena hayi bo awu dlula usisi lo ehamba esibhedlela awu semi kwakuyolesihlanu ngibe esikoleni namaphoyisa awu singamthola uma wakho ndoda uma wakho ulapha ezansi abambopha hayi nakho nami sengilandela iyona lento le yabo ubaba kuyakwenzekani wathi oganga nafike nagaxela nje uma ususewungena mina yabo nginakusiza siboshela isibhamu yeah angiqala nqa uganga angiqala nqa ubamba inkunzi angiphindanga bakunika isifundo buka and uboshwa futhi ngisaboshwe kanye kulona lelicala emgwaqweni ngisahlale ba 4 years sasangiqala sahlale ba 4 years ya 4 years nani mina ke wena professor ukuthi mina ngidale ngenye indlela ukuthi akona kulula ukuthi umuntu ethi mina like this ngikanje uthola umuntu ungatshela umunye umuntu uthi lo bafu lo ukanje uright yabo lento mina ke ngenza le nto nakhona ngoba ngisiyabo sometimes ukwenza into ngokuthe umngane yabo mina ngiyena lo muntu okubamba inkunzi ngabamba inkunzi lapho ngagcina lapho angiphindanga ukudla mhlawumbe sihamba salapha ungathini kubantu njengamanje ngeyidakamizwa langathini lakho emphakathini nje ngeyidakamizwa ngathi nje emphakathini entweni kanje akudingi ukuthi sizakale ngokuthi mhlawumbe umakhelwane eyiningane kanje ukubambisana emphakathini usho ukuthi abazali mabaqaphele lento ukuthi ingane iyobhala homework ema-library iyobhala homework kasibani ntambama yabo lezo zinto ezinye izinto ezingekho right izingane iyofunda mhlawumbe late kanjani yabo isidakamizwa into engekuyiguarantee iyafana nakhe icala ngoba kuthiwa icala limbula ingubo lingene mina sonke esibhemiwe ungasibe emgaqweni sasithi i-drug nginyanya kabi because singene ungene sibone ukuthi kunjani kunzima and mo iphara usathiswa kwalakinja yabo nto abantu nje nani abantu abafana abanye basikhonzile njengawe nje bafo abanye basikhonzile abanye basithathisi njengokuthi iphara leli iphara kanjani ziningi indlela zokuphanta ekuphanteni is not like ngiphasisa ukuthi uphantela idrug cha ziningi indlela zokuphanta ziningi indlela zokuphila ezingakholela ekutheleni unga-end up ungene kulezi zinto and futhi ezinye zezinto ezenzekala esikhathini samanje ukubhema idrug is like i-fashion manje usubona ingane encane esikoleni faka idamu lalensango uyabothi nje ifila like isiqedile kanti isidakamizwa anke la ngeke ngithi into ongakwazi ukuhlulela omunye umuntu ngayo ukuthi nje mfethu umqinisa idolo neqakala uzame ukusiza indawo ziningi ezisizayo ngazo idakamizwa imahala like koStekeni nala koMbilo zikhona indawo basiphuzisa ama-methadone ngoba nabo abazali bethu basithanda baningi abazali nje abasuka le malokishini beze khona la umntwana uzobheka ingane yakhe ingane ngokuthi akusayazi ngoba abanye bethu bangena edakamizweni ngokuthi mhlawumbe umuntu ungene engaboni mina ngeke ngisho ukuthi ngangena ngingabona esidakamizweni
because ngangena ngibona asikhamba ningi amaphara angithi futhi ngeme ngibeka imali imini ngasithi bafuna ucela ungiphemise ngeke ngiqamba mangithi hayi bangigoqela ngensangu ngabhema cha yakhona yafika ngadlula kuleyo ndawo kwasho ukuthi naye lo futhi ungenzisa lento vele singayazi wona ukhona singangenayo show shuthi yini kumele yenziwe abazali ukuvikela abantwana babo kulesimo esikuso ukuthi nje isimple hlala phansi nengane yakho ingane ihlakaniphile iqamba amanga ngisho ungahlala phansi nayo hlala phansi ingane utshela iqiniso phela utshele konke ukuthi mntanami isemhlabeni la ukuthi uyayifuna leya moto nomuzi or ufuna ukuhlala emgaqweni kukwena lento lena ayidingi ukuthi ingane uyivalele endlini uthi ingaphumi uyivalele ikhiphe ihambe yobona ukuthi okay emgaqweni kanje or kanje ungasho ukuthi hayi mfana imntana la kuhlaki umzekelo hayi ungahambi nalezi ingane zawo sibanibani ngoba manje ndithama usho leyo nto enganeni uthi wena ayiye khona ngeke ngithi mina ngumzali ngithi mina umntana angifuni uzone naleyo mfana lo Simiso ngoba kanjani ngifuna uzone ukuthi nje uhlale phansi utshele yonke ingane utshele yonke into eyenzakala emhlabeni ingane ngathini uyibonise nana futhi nabazali emphakathini bezame ukwenza something like ama sports gazi uhlapha ngama weekend kuyadlalwa egroundini kunama sports yabo nje kuyaparticipate ngendlela eziningi yabo ukwazi ukuthi ingane uyikhiphe busy nanokukhipha busy nje umuntu ubona futhi okubuye avoid ukuthi uyithole ususendaweni engamele ngabe kusona like Monday sesikoleni until Friday sesikoleni umgqibelo siyodlala ibhola ngeke ngigarante ngesonto ungayihambela indlela zakho ngeke ngigarante ngesonto ingane yesontweni nomzali ngabe mawubheka othisha benza ingathi othisha ngifuna ukugxeka othisha ngoba othisha nabo babhizi ngezinto zabo ngabe uhulumeni ezikoleni wenza ngokwanele yini ukuvikela labantwana bangabhemi ukuthi bengagcini bephazanyiswa yilabo sebeqala idakamizwa ngoba umuntu oseyidakamizweni ubamba inkunzi la esikoleni utshotshela ingane amapeni utshotshela ingane amafoni utshotshela ingane ama-calculator uphuca ingane imali baphatha immese bayagwazana yonke leyo trauma yonke lokho ngcono kugcina kubona umuntu ongazile ngokuzowenghuza esikoleni kodwa oze ngokuzofunda futhi oneqiniso emfundweni yakhe kodwa lo seyidakamizweni egcina emphazamisa ngabe uhulumeni wenza ngokwanele yini ukuvikela labo bantwana yini futhi ongamele ayenzeke ukuze mhlawumbe bavikeleke abantwana kulabantwana sebeqala idakamizwa into nekanjalo uhulumeni ngeke ngithi mina khona mhlawumbe akwenzayo ekuvikeleni laba abasuke bengakangeni abaphazanyiswa yilaba abasuke sebekuzona vele idakamizwa ngoba nina kuze kufike ekuthenini lo usebhema insanga esikoleni ingene kanjani kuze kufike ekuthenini kutholakala umfundi nefoni ingene kanjani kuze kutholakala ukuthini sekunomfundi oselahlekelwe into ukuthi mhlambe ngathini like insiza zokufunda zakhe umfundi selahlekelwe akwazi kwezinye izikole azinama security kunezikole ezinama security kunezikole enganama security ifoni sometimes ibuye idingeke ezikoleni kwisikhathi ayibuye ngadingeka esikoleni othisha bona bayidlala indima kube yibona ukuthi bangayidlala indima mase kudepende ekuthenini kunaleyo nto abasuke phela nabo beyidinga kulabo abangaphezulu kwabo abawusizo ngathini like for example ngeke ngithi ingalo yonke le iyasebenza uma ingekho le party le so lengalo le ukuzisebenze nale party kumele ibe khona isandla mele sibe khona so la uthisha lo uhulumeni lo uma engekho uhulumeni
lesandla ngesebenze isandla sizoba sodwa la lo sayedwa. So uhulumeni entweni enje yabona basiqwashisa ngezidakamizwa ezikoleni ngoba ngikhumule nje sisafunda ugrade 3 ku life skills sasifundiswe lapha kodwa kwakusawontsanga nogwayi kuthiwa nje hey ungakuthinta uzoboshwa nama high school sifundiswe ngabo labo uhunga othiki yabo nje yonke leyo nto kodwa manje ekugcineni kuba ukuthini yabona nje angazi because lana uhulumeni uthola ukuthi uyakhuluma ngayo lento ukuthi umfundi otholakala ukuthi mhlawumbe utholakala uphethe isidakamizwa heavy esikoleni like insango engisho ukuthi isidakamizwa heavy kodwa konke kuqala khona konke kuqala khona because kuqala ku glue na kubani ku benzine because mawuthi thatha ukubheka imost yethu sine sibhema lento le siqale ku glue na ku benzine ngoba iglue nami ngayibhema ngaze ngaye enkandla nje ebizimali ngangoyeka khona hawu shuthi ke lapho ngathini ezikoleni wena phula yami kungamele ngokubona kwami ukuze avoideke lento ngoba vele phela yonke lento iyonakala lapha esikoleni nano yabo nje itopic eniba nayo nisayingane ningane futhi iningi iququ nje lobuningi esikoleni mina uma sekuthiwa nje mhlambe ngikhona nami lapha ngathi uhulumeni akazame angakuzama ngabo uma sekuthiwa mhlambe akakhona ama-rehab awekho ama-rehab ahulumeni sekukude kwi-rehab sifuna lapha emuva umuntu esengagadeka because i-rehab yini esenidinga i-rehab ngiyayibona leyo nto leyo. I think mina ngosingami ukucabanga kwami kumele kuqedwe ama-security ebe u-4 noma 5 esikoleni sisodwa abayikhokha intela abantu uhulumeni unayo imali ikhona imali kunikezwa ama-security imali isikole nesikole sibe nama-security angaphezu kwa-5 ngosuku apatrola ehlenyuka amanye angena ema-toilet amanye amemva kwamaklasi azi ukuthi umuntu i-security mali ngenile esikoleni liyosebenza kusuka ekuseni kuze kube intambama futhi kube ne-report eliyenzayo i-security mhlawumbe after 1 week or after 2 weeks hayi ukuthi i-security kube nobaba oyedwa oyikhehle esangweni ubaba uxaba okungenwa kuye ezinye izinto lezo engicabanga ukuthi zenza izidakamizwa zichitheke kanje esikoleni khuluma ukuthi umuntu izidakamizwa uyithola sengaphandle kube umphakathi ke mhlawumbe ongenelelayo kuleyo nto leyo but esikoleni nje kwazi ukuthi kuqotho ngoba yabo nje lapho ngicela ukufakazela nje lemazweni akho ngikhumbula nje yabona enye into futhi ekuyishaye yabona ama-security ezikoleni abuye ethola ukugqilazeka yabona into ngokweholo iyafika ingane la ingane mhlawumbe ingane yamntakaba ingane iphethe imali eningi iphethe mhlawumbe ipheki yencika induni ilambile induni ngibone nakwezinye indawo induni ama-security esikhathini awaholele abayigcolisa ahlezi enokukhala ngiyafika la ngegatini mhlawumbe induni i-security misibhexisa isikhwama sami hawu insango hlupha induni na 100 rand usho ukuthi induni ingawuye ku-100 rand ihambe yongicebe e-office akulula njengoba nawe kwasho ukuthi uxaba lapha ukhathela umkhulu nalani lento yokuqasha abantu ama-security asethi ukukhula hayi omunye futhi umtshela ukuthi hayi ngeke akulula ukuthi angawukwenza ngokugcwele umsebenzi ezikoleni ngamele futhi kufaka amakhamera yabo nje khona to khona because isikhathi esiningi ezinye izikole ziba namakhamera kodwa ngithi ngiyabheka imost yezikole ziba namakhamera lezi izikole eziprivate ama-public school isikhathi esiningi amakhamera uthola ukuthi nje hayi analawo ma-security awu-2 nakhona agade lapha egatini mhlawumbe isikhathi sokuthi uzontantiya le mhlawumbe lo ongakagxili ezidakamizweni useyabuka bayiphatha imali lapho wenzani uyithola kanjani le mali usethi uyabona hawo usephethe incika le wena mntwana wena ongakangeni esidakamizweni noma ongakaqali reporta kuma
uma ukuthi uyasaba ureport esikoleni noma ureportela uthisha noma ureportela umdala. Enye into obuyenze wena bhuti wami sibuye sikhavara phana ngisho nganasidingo. Okay, mina asithi okay angakagxili esidakamizweni. Ngiyambona ubaba usegxilile esidakamizweni. Eish. Ngizongafuni ukuhamba ngomceba lapha. Ngithi yazi ngibone uSibani benephesite ukuthi engekho right ezolonto. Lapho uthisha lapho kuyokumele ekuthenini ayisukumele lo ndaba. Because manje uzongithatha kancane egcineni isizovindalaza ingane eziningi. Ukuthini ngezambane elilodwa belibolile sizobolisa amazamba amaningi. Ezolonto. Ukuthi nawe mntwana because sonke sikhula sinamaphupho ukuthi bese ngiqedile isikole ngifuna ukuba udokotela, bese ngiqedile isikole ngifuna ukuba unesi. Yabo nje nami ngoba ngile emgwaqweni angithandi. Yabo. Kunekwenzeka ukuthi kuyanetha emgwaqweni uvela ubonze yazi ngoba nginetha kanje mhlawumbe abe hlele eduze wakho kugokuda ningishiyela itiye nje. Daningishiyela itiye. Akuyona impilo le yankela ukuhlala emgwaqweni phela. Nengiqambela manje akuyona impilo. Unetho imvula uthi awunazo ngisho into zokushintsha. Yakunetha imvula uyasho ukuthi Nkosi yami ugqoka oplastic ubothi nayo lento ngigqokela oplastic ayikho. Abafethu kaningi uthatha umuntu ulele emgaqweni. Vele qhamuka imoto nje mistake ngingeke imoto imlimazi end up nayo siyashona. Yabona nje uthi uhamba emgaqweni uthi kuyafaniswa kanti umuntu lapho siyafaniswa into ongayazi. Ayikho into emnandi nenhle nokuhlala la emgaqweni ukubhema idakamizwa. Siyaphila njengoba siphila nezifo eziningi and sithelelana kalula. Abanye bethu bayagula yabona nje. Okay, kubi kona kuyekuthiwa mina ngabantu kuyedinga ukubanjiswana ngoba abanye bayazama Nkosi yami nje kufana njengalaba kuthiwa ngobani amaSunni amaMuslim wona azama Nkosi yami ngokusiza lapho nalapho kube thina ukuthi yabona mesu once nje wathola nje into like isentshanyana uvela dume nje ukuthi ayifuni ukuthenga lento le ukuze ngizoba right kanti babe besha abanye bethi indaba ungathi mawuthola imali engaka thathe le mali encane uhambe uyothenga lento engakusiza kunokuthi uthenge into engakubulala mo ngokuthi ingqondo ngazi vele kube emnyama nje ube blank ende lapho wenza izinto engekho right khona nje mina ngisho ukuthi yabona uncle Easter wena bafu isidakamizwa umuntu uqobolwayo umuntu cause ungitshele mina ukuthi ungayiphosa emlilweni ubona umlilo la kubulala impilo iphele cause yabona nje kube nzima ukuthi umuntu uhlulela omunye umuntu ngempilo yakhe because abafethu kwekwenzeka ukuthi umunye ungene esidakamizweni ongenhloso ngathini ungene engaboni abanye bangena ngestress uthi umunye umuntu yazi nestress mhlawumbe stress asemndeni stress asekhaya ngathi nje ngathola into engaveli nje ngikhule off nje ngibe ngilale nje kwanele ngibe flat yabo sekuyabuya ngibona umuntu naye razi hamba ngoMercedes ufunani la ubagcola amaphara uthi umuntu naye uzothenga iwo lana kuyidakamizweni ukuthola umuntu uthi umuntu owaka waba nemali umthola uselapha phansi uphinde uthole umuntu ovele waqala idakamizwe esemncane njengami nje mina ngiqala idakamizwe ngisemncane angaze ngayiphatha imali engango-50,000 ngesandla sami yayizona ibhlungu leyo nto uzuhleli nabantu yamuza umuntu nabathi ngosuku ukuthi ngangiphethe imali engaka uzubona ukuthi yini mina mhlawumbe angidalelwanga ukuba nemoto yami emhlabeni angidalelwanga mhlawumbe mina ukuthi ngibe nomuzi wami kona kuye kufike lokho ngikuthini phela sonke singabantu yona lo mbuzo yonke ikifika uyabona nje mesulele eKalpothini usulimbathile eKalpothi cabange ngoba ngisho ukuthi umhedini kanjani kodwa ngisho ukuthi usodi kanjani yabo ikati igama lezinkulunkulu hayi uthuka seliphumela ngomlomo uthi awuda Nkosi ngobe nami ngoba mina ngiye ngiproveleke kona ukuthi awukhona uNkulunkulu
ngoba ngisho ukuthi mina phela wena professor uqala kwami ukuganga ila ngaboshwa khona ngiphante nje ngoba mina ngiphanda ngo recycle ngicosha igubhu amakani amakhalibhothi ngithi ngisaphanda kuthiwa sengicosha ngemali hawu ecosheni ngemali nginakho nayo inhlanhla yokucosha ngemali kuthiwa sengicosha imali ngisho ukuthi Nkosi baba uzube nami ngicela Nkosi ngithi Nkosi ngicela uzungisize ngiphumelele izinto bayebethini abazali manje bazali ungalahli ithemba uzophuma edakamizweni yabona ukuthi mose ulele umbethe ikhalibhothi usho ukuthi hey akuyona impilo le engase ungavela uvuka kusasa ungasayibhemi wona uzama okay uvuke kusasa hayi uthi ngihlala angisayibhemi wona hlala yazovele thothi lapho the time usanalo ugqozi ufuqu bokuthi hayi ngathi ngabhema uyasiphuma uyophanda hayi akekho uzoqhamuka ethi uzokubhemisa kodwa la usuthi khona uthi ngihlale ngibothi ngizoba kanjani mhlawumbe nje ngihlale noma usuku olodwa wow kuzokwenza uyoqhamuka nje umuntu uzokubhemisa that's why ngithi mina yabona i-drug lo umuntu le nto le la uthi khona uthi ngiyavuka ngisawuphanda eMasgrave uzoyithola imali hayi uyavuka nje impela uhambe uphanda uthi ufika lapha uphanda ufuna udonsa uphanda ungawuthuli udonsa la uthi khona uthi ngilali nje kancane ngithi ngibothi mhlawumbe kuzoba njani ngoba leyo nto ngangithi ngiyayizama lapha emakhaya ugogo engiphekela iparish ethi ngiphela ngiyothi ngihleli nje kanje ngithi ngiyazama nangu wanda usiyangibiza wasasobheka sengiyaphuma futhi ade ngithi ngizama ukuyiyeka ngani washo ukuthi bengiqambela ugogo amanga sengiyaphuma futhi sengiyobheka awu wena futhi ngoba nje ekhaya ngiyagcina nini last year ekhaya gcine ngona angihambanga kahle ngoba kushuthi la wayesekuseni ugogo wahamba emsebenzini ngasala noma ekhaya ugogo wakhe itende ezu4 kulezi tende ihlala laba bangale labesithi ama-foreign usisi lona uyawasha lana iwashika empompini ubeka ifoni yakhe la futhi wathi meyiwasha ayi akwavele wafika nje elinye idimoni nama ngazi la amandla ngangwathathaphi ngani masho ukuthi kwakwenza ukuthi ngangiqalekile ngoba lo yasisiphela sazizwana naye yabona nje ngavele ngaba isilwane nje ngaba thatha le phone mthetho wathi wena buyisa le phone yami ngamthethe thatha le phone le ngavele ngahamba naye agcina lapho ngihlanganeke naba ngasekhaya khona leThekwini awuzulu buya phela lokishini bakudinga ekhaya ngisho ukuthi ngiyafisa ukubuyela ekhaya kodwa manje sekuyinkinga yenye izinto ebuyizibe inkinga yazi mina ngeke ngithi mengihleli ngizibone ngazo sengitrap sengivalelekile eboxini elimnyama khona ngeke ngifisa ukuya ekhaya kodwa kube ukuthi angikwazi ngiyasaba washiya ngonile abantu futhi okuyibona abangakusiza ukuze uthole isupport ukuze uphume washiya ubonile futhi ungamanje ugcina ubhekene nawo ngezinto zamehlo inosathane inesikhwele uyibhema ngisho ukuthi ungasathandi ngoba kufike la ukuthi khona hayi ngoba ngaya khona indawo engala ngakumbili kuthiwa khona phuza eMetadone wafela ukuthi hayi awuhambe phuza eMetadone uzama ukuyiyeka ke wona ngazi ngifika lapha hayi ngayiphuza wangathi uyehla uArost hayi ngabuthi ayifiseka ayikho lento ngaphinde ngabuyela futhi ungene bakhona abanye abahamba belapha kuyimanje abangasayibhemi abayiyeka lento ibuyena ngani lapho wena professor bathi kuya nokuthi uyitshele wena ngaphakathi wena ungangisiza wena bafu uthi bafu ngizokhokhela yonke into zokusa eMarehab ngizokwenzela yonke into kodwa egcineni ngizo-end up ngingasizakali because mina bengingakayitsheli ngaphakathi ukuthi yazini manje ngiyayiyeka lento yabo lento wena uzospenda imali zakho umosha imali zakho uthi hayi bafu ngiyakusiza ngiyakuthatha manje ngokusa lapha yabo ngiyekisa lento lena yabo kanti manje yini inkinga ukuthi wazi ukufutwa le yanto leya yabo sungizile still mina futhi sengiyabuyela futhi kulento le ngithi angasitshelanga ukuthi hayi ungasengiyiyeka sokuthenini lapho usuyaphandla usuhleli usuphumile ekhaya usuluvanza usuhlala emgaqweni sekuyinkinga manje ukuthini ukuthi ubuyele ekhaya uyasho ukuthi ish yazi ngabe ngibuyele ekhaya manje kube angashiya ngonanga sekuyinkinga manje ukuthi ubuyele ekhaya and the worst part futhi uphinde uzoba nenkinga ukuthi awazi ngisho inamba oyedwa wakini ekhaya isikhathi esiningi umana
kuhlaba ugogo kuphuza kuphela ngama-weekend ngoba ngamshiya edayisa ubhiya. Ugogo bebuye edayisa ubhiya, ebuye ngabudayisa umuntu nje ophandayo because yena usebenza emajardini, udayisa emajardini njengo-on and off. Yeah. Udayisa ubhiya yabo, abashiya nje edayisa ubhiya ayibuyela ngayizela la eThekwini amtshela gogo hayi kona kwaba buhlungu kona sengihamba. No, hayi sibongile insizwa kuzwakele mfowethu. Mina bedlondle nophapha ekhanda ngixolele bafowethu kunomkhuhlane omubi. Kodwa ngoba iqephu kumele igcine itholakele bafowethu siyafosa. Ngicabanga ukuthi bafowethu idla amaningi esakeni mawusubuka uzofika la. Insizwa le igeqa amagulu ikhulume kakhulu bafowethu. Ngicabanga ukuthi nothathe nikuthathayo niyeke nikuyekayo njengoba nje sigxile kakhulu futhi endabeni yezikole abazali ukuthi yini okumele beyenze. Nami nje ukuphawula bafowethu umzali awukujume nje uthathe izincwadi zengane yakho ngabe ubhakha uyivule ukhuthuze ubuka ama-exercise ucheck ama-date ukuthi ayaqondana nensuku zokuphuma ekhaya umuntu aye esikoleni. Ubuka ukuthi umuntu mayehamba la ekhaya Monday to Friday esikoleni ucheck ama-date ukuthi ayaqondana nokuphuma kwakhe ekhaya esikoleni. Lokho kuzosiza ekuthenini umbone uma ukuthi mhlambe kunezinto wrong azenzayo. Abazali abaxhumane nothisha. Yekani ukuzonda othisha nithi bazonda izingane zenu. Yekani ukusayida nezingane lithi nje uthisha usibani uyabheda ukuthi nize nivumelane ngabazali nithi ziyamusha izingane zethu uyabheda. Izingane into engiyazi ngazo azimthandi uthisha o-strict, azimthandi uthisha oqondile. Ngikhuluma lokho ngoba ngibilo umfundi namuhla ngumzali futhi. Ngakho ke bafowethu ake sizame bafowethu ukuthi zonke izinto ezikhulunywa ku-MPTV1 siyithathe sizenze. Angeke sikwazi ukuyiqeda ngeke kunzima, kodwa njengamanje ayesibe nama structures nesystem yokukhulisa izingane zethu ekuthenini zibe aware ngekunga. Uhlelo lolu How I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwe-MPTV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu bafowethu umkhuhlane ingculazi ngibambe phansi. Lasilanda khona abafowethu nodadewethu abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni. Lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi. Igama lami nguProfessor Ngwamkhize ngidabuka le kwaNongoma madoda esigodini sabho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yethu sicela ucindele subscribe button, ucindezele nebheli. Ukucindezela wakhe ibheli kuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makukhona isiqephu engisiposayo izokenqeza. Uzothi mawungena ngaphakathi bese usitholela isiqephu sangalolo suku. Siyaphinda futhi siphula imino siyazendlala bafowethu joinani membership ukuze kuzokwazi ukuthi kwenzeke izinto. Angisazi ukuthi ngithini bafowethu. I-membership aniyazi ukuthi ngaba namandla angakanani ukushintsha izimpilo zabantu, ukushintsha izinto eziningi. Ngakho ke mina sengincenga.